Hayi ngizo Oh, no, ngizonibhalela ilist yale zinto engizidingayo no for umsebenzi kalona kamamfundisi. Ngizobhala ilist nginikeze nihambe. For izinto engizozidinga. Ningayenzi lento leyo. Ningayenzi ningafuni abantu bangaphandle ukuthi cause mina ngikhona nihambe niyofuna ngikhona. Niyayizwa lento leyo. So nizodinga nani amabhasi? Ukhona omunye lona, omunye ubhuti so. Hire amabhasi and very cheap. Very cheap. Ngiyamazi. Ningawazi ngale. I-transport and ngiyazi kuyogcwala yo ngomncebo kaMamfundisi kuyogcwala yo.